lonke Nkosi sethu Jesu waseNazaretha. Bawo wethu namandla Nkosi namhlanje wakhona sisondela kuwe. Thixo wethu uthandekayo, umoya ongcwele. Ngimile nje Nkosi nje ngesitya nje esiphethe izwi lakho. Bawo wethu namandla ukuze Nkosi ithulule inhliziyo yakho ebantwini bakho ngalo izwi lakho. Bawo wethu ongcwele sincede ke ngalo namhlanje izwi lakho Nkosi. Asiyonto ngaphandle kwalo izwi lakho. Bawo wethu ongcwele lingumkhombandlela endleleni yethu yokuphila nawe. Ngaphandle kwalo Nkosi singaduka. Bawo wethu namandla egameni lenkosi uJesu siyabulela kakhulu. Thixo wethu ongcwele ngiyathandaza ke Nkosi. Bawo wethu namandla onke laba abantwana bakho. Umfundisi uMatutu Thixo wethu ongcwele mama wakwakhe. Siyaziva Nkosi izinto adlula kuzo nabadlula kuzo. Thixo wethu ongcwele enenene unguThixo ongamshiyi umuntu wakho. Bawo wethu ongcwele siyabulela kakhulu. Qhubeka Nkosi ukubabeka phansi umthunzi ephiko lakho. Thixo wethu ongcwele besezobuyela emva ekhaya. Umama esezobuyela emsebenzini ukubonakala ufumana umcelimngeni omkhulu. Thixo wethu ongcwele mbiyele njalo egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Siyathandaza. Amen. Ngithathe ke elithuba ngibulise utata mama egameni lenkosi. Greetings to the Billions. Ngibulisa ubabuyina mama egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngibulisa ke no thisha wami lapha kaSunday School. Umamdumisa egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Libandla lonke libagcwele egameni lenkosi uJesu. Amen. Sibonge uNkulunkulu kakhulu osikezele futhi nelithuba ukuthi sizoma phambi kwenu bangcwele singezelane yilo ukuvakalisa nje izwi lenkosi uJesu. Hallelujah. Angenzeleke nje umfundisi uMatutu nomama ngoba bhentsha isithi ifana ijwaha nalapha kuthona okubaleke kakhulu umntwana kaThixo nami sindisiwe ndamkela nami inkosi ngenye imini iyayithanda kakhulu impilo yami. Hallelujah. Amen. Besenzela nje mina otherwise akekho nganazi. Amen. Hallelujah. Sisencwadini ka-1 Samuel chapter number 7 sizofunda ngamavesi abe-12 bese siyathandaza egameni lenkosi. Incwadi kaSamuel oqala isahluko ngo-7 sifunda ukusuka ku-verse number 1 ukuya ku-verse number 12. Amen. Siyaqala ngophethe isiZulu asifundele. Samuel oqala sahluko 7 verse 1 to 12. Hallelujah.
Samuel uqala chapter 7 from verse 1 to verse 12. Lapho nakufundeka kanje. Abantu baseKiriyathi Jeharimi bafika bakhuphula umphongolo kaJehova. Bawungenisa endlini ka-Abinadaba entabeni. Bamngcwelisa u-Eliyazari indodana yakhe ukuba agcine. Bamngcwelisa u-Eliyazari indodana yakhe ukuba agcine umphongolo kaJehova. Kwathi kusukela osukwini umphongolo wahlala ngalo eKiriyathi Jeharimi kwaba yisikhathi eside ngokuba saba yiminyaka engamashumi 20. Yonke indlu yakwa-Israyeli yakhalela uJehova. uSamuweli wakhuluma kuyo yonke indlu ka-Israyeli wathi, "Imani ibuyela kuJehova ngayo yonke inhliziyo yenu. Susani kini onkulunkulu babezizwe no-Ashitharothi, nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova, nimkhonze yena yedwa. Uyakunophula esandleni samaFilisti." Abakwa-Israyeli base besusa oBhali no-Ashitarothi bakhonza uJehova yedwa. uSamuweli wathi, "Buthani wonke u-Israyeli eMizpa, ngiyakunikhulekela kuJehova." Babuthana eMizpa, bakha amanzi, bawathulula phambi kukaJehova. Bazila ngalolo suku, bathi khona, "Sonile kuJehova." uSamuweli wahlulela abantwana bakwa-Israyeli eMizpa. AmaFilisti esezwile ukuthi abantwana baka-Israyeli babuthene eMizpa, amakhosi amaFilisti akhuphuka ukulwa no-Israyeli. Abantwana bakwa-Israyeli bekuzwa lokho bawesaba amaFilisti. Abantwana baka-Israyeli bathi kuSamuweli, "Ungaphezi ukusikhathalela kuJehova uNkulunkulu wethu ukuba asisindise esandleni samaFilisti." uSamuweli wathatha iwundlu elincelayo wanikela ngalo libe ngumnikelo oshiswa wonke kuJehova. uSamuweli wamkhalela u-Israyeli kuJehova, uJehova wamphendula. uSamuweli esanikela ngomnikelo wokushiswa, amaFilisti asondela ukulwa no-Israyeli, kepha uJehova waduma nokuduma okukhulu phezu kwamaFilisti ngalolu suku, wawanguzula abulawa phambi kuka-Israyeli. Abantwana baka-Israyeli baphuma eMizpa, bawaxosha amaFilisti, bawabulala, baze bafika ngaphansi eBhethi-Hari. uSamuweli wathatha itshe walimisa phakathi kweMizpa neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi uBheni-Ezeri, ethi, "Kuze kube manje uJehova usisizile." Amen. Amen. Kuze kube manje uJehova wenze njani? Usisizile. Incwadi kaSamuweli kabazalwane balwaye ngaziwa ukuthi ubani bethi khona ukuthi khona bathi mhlawumbe uye ayikho into ebambekayo ethi uyena obhalayo. Amen. Le ncwadi ke Samuel wokuqala iphethe i-characters eziwu-3 ezikhulunywa ngazo kakhulu. Character yokuqala esiyitholayo uyena umprofethi uSamuel. I-character yesibili uDavide. I-character yesithathu uSaul. So ikhuluma kakhulu ke ngabantu lencwadi. Le ncwadi ke originally incwadi kwakuyincwadi eyodwa kufana nje nencwadi ye-Kings. Ma ujonga ama-scrolls originally kwakuyincwadi eyodwa.
ngaba-translators ke ayihlukanisa phakathi uma i-translator lencwadi, kodwa original incwadi eyodwa ngoba uma uyifunda 1st and 2nd Samuel libale linye isitori esisodwa uma uyifunda zombili lezi ncwadi. Now isizathu-ke sokubhala kwayo-ke incwadi ukuveza ubukhulu bukaNkulunkulu, sovereignty of God. So lezi incwadi zombili zisivezela lokho ukuthi uNkulunkulu mkhulu uNkulunkulu. Haleluya. Sibona-ke imisebenzi yakhe ayenzayo uNkulunkulu. Amen. Mhlawumbe ke bazalwane, I want to talk another topic ethi seeking God's help. Amen. Amen. Seeking God's help. Ukufuna usizo noma uncedo lukaThixo. Amen. Sizokhuluma nje ngezinto ezimbalwa nje. Number 1, sizokhuluma ngento ethi seeking God's help begins with a heartfelt repentance. Ukufuna uNkulunkulu ukuqala ngokuphenduka okuphuma enhliziyweni. Amen. Bangasho ukuthi ngiphendukile kodwa inhliziyo ingaphendukile, angiphendukile. Noma ngaphakathi kwabantu abasindisiwe kodwa uma inhliziyo yami ingaphendukile, angiphendukile. Number 2, seeking God's help call for intercession. Intercessory prayer. Number 3, seeking God's help involves true confession of sin. Number 4, seeking God's help is vital in times of fear and danger. Amen. Number 5, seeking God's help results in God's intervention. Amen. Seeking God's help means remembrance and celebration. Amen. Yilo-ke bathandekayo esizokhuluma ngako kakhulu-ke namhlanje. Amen. Uma siyibheka le ncwadi siyathola ukuthi uchapter number 1 ukuzalwa kwakhe uSamuel ingoma kaHana. Amen. Hlabelela ngoba ebonga uNkulunkulu ngendodana ayitholile ngoba ethandazile kuNkulunkulu. Amen. Bahlabelela kuHana lapha siyambona from chapter number 5 ukuya ku chapter esikuyona namhlanje ikhuluma ngoIsrael namaFilisti kwi-war. Amen. Ukuthi there was a war between them, kwaze kwathathwa umphongolo kaNkulunkulu. Amen. Lesi story esisifundile ke bathandekayo siqala kahle kahle ku chapter number 5. Amen. Lesi story esisifundile ngoba uma sibheka uIsrael ekhishwa uNkulunkulu eGibhithe endleleni uNkulunkulu wazibonakalisa khona until baze bayongena ezweni lesithembiso. Amen. eKhanani. Hallelujah. Benza ke what we call a covenant noNkulunkulu. Amen. Entabeni yaseSinayi ukuthi bazoba abantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uzoba ngabantu bakhe. Amen. Kodwa siyathola ukuthi uma sebefikile eKhanani nabazalwane bakwaIsrayeli bayikhohlwa yonke isithembiso ababesenzile noNkulunkulu. Bamkhohlwa uNkulunkulu. Ngathi siyarelate la. Siyarelate. Amen. Ngoba siyayibona kahle kahle leyo nto uma sifunda the book of Judges ukuthi nabazalwane nje babesebezenzela nje
ngendlela ababona ngayo bemkhohla uNkulunkulu wabakhupha eGibhithe. Kunzima, belala beshayiwe each and every day, benza umsebenzi ongaphezu kwamandla abo. Hallelujah. Now uma sifunda ke from chapter number 5, siyathola ukuthi uIsrael got into a battle namafilisti. Amen. Amafilisti aze athatha umphongolo wabo bawusa ethempelini labo elalinonkulunkulu wabo owabizwa ukuthi uDagon. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma befika bebeka this covenant nomphongolo eduze kukaDagon, uma bebuya kusasa bathola uDagon eshayeke phansi ngobuso. Amen. Face down. Hallelujah. Bamthatha futhi uDagon wabo, bamthatha uNkulunkulu wabo uDagon bambuyisela endaweni yakhe. Uma bebuya futhi kusasa uDagon usephinde wabheka phansi. And this time akabhekanga nje phansi kuphela, izandla sezingqamukile nekhanda asekho. Oh hallelujah. Ngakhumbula ivesi elithi onke amadolo phansi kwamanzi naphansi komhlaba nasemazulwini phezulu asazoguqa egukela inkosi yamakhosi. Ngoba in the presence of God onke amadolo, ngoba umphongolo wawurepresent ipresence kaNkulunkulu. Kwakungasho ukuthi uNkulunkulu usemphongolweni, kodwa wawurepresenta nje ukuthi uNkulunkulu ukhona. Futhi uNkulunkulu uhamba nabantu bakhe. Hallelujah. So bakakwa ilento abantu bamafilisti manje bathi sizoyenza njani ke lento yalomphongolo, ngoba ngeke uyasimosha. Kumele ngabe lo mphongolo uphinde la uvela khona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwabizwa izazi zeza. Amen. Sabuza senze njani ngalo mphongolo? uNkulunkulu wethu uDagon usenjani? Senze njani? Amen. Lokho sisifuna ngicela ukusize sisiwami. Amen. Now into eyenzeka njengoba uNkulunkulu ezibonakalisa amandla akhe. Amen. Kubafilisti into eyenzeka baloko bewuthatha lana nomphongolo ngoba bawushusha ethempelini labo after uDagon sekehlephuka ikhanda nezandla bawushusha. Amen. Ebushuseni kwabo waqala eShilo. Amen. Bewubeke khona babona ukuthi cha ngeke awusiphathanga kahle lo mphongolo, bawushusha bese kwaFilisti futhi bayobeka eBhenezeri. Awushusha futhi ngoba uNkulunkulu into waseyenza manje kwakungaphelele manje ukuthi uhlephule uDagon. Waletha nezifo kumaFilisti ngoba baphethe into engeyona yabo. Bikabona ukuzibiza ngento ongekho. Amen. So uNkulunkulu manje eveza amandla akhe, eveza uNkulunkulu bakhe, eziveza ukuthi uyena uNkulunkulu omele ukukhonzwa. Amen. Akumele ukukhonzwa uDagon. Bamthatha bawuthatha umphongolo bawuletha bawuthatha futhi uNkulunkulu eloko ebalethela izifo njalo kufa nabantu. Amen. Baphinde bawuthatha futhi awuzisa lapha eAshdod, bawuthatha futhi awulethe eGathi, bawuthatha futhi bawulethe eAqelon, ngoba bayabona ukuthi amandla kaNkulunkulu noba bengafuna ukumkhothamela
kodwa bayabona ukuthi lo mphongolo ubalethe inkinga until ekugcineni bathi ngeke ubuyele ekhaya. Lento leyo lo mphongolo ayisiphethe kahle, awubuyele ekhaya manje. uNkulunkulu eziveza ukuthi ungoyena uNkulunkulu omele ukhonzwe. Oh hallelujah. Amen. Chapter 5 ke lo up until chapter number 6. Ungasifunda ke chapter number 7. Yila khona sesithola ke manje ukuthi umphongolo ubuyele ekhaya. Amen. Ubuyela to the original place ekhaya ke manje. Amen. Ngicela sibheke leli qiniso lokuqala elithi seeking God's help begins with heartfelt repentance. Sibheke leyo nto. Amen. Ngiyacela kophethe iBhayibheli lesisuka sifundele uverse 3 and 4. Samuel wakhuluma kuyo yonke indlu ka-Israyeli wathi, uma nibuyela kuJehova ngalo yonke inhliziyo yenu. Uma into yokuqala, uma kuthiwa umuntu uyabuyela kuNkulunkulu, into yokuqala yini? Inhliziyo. Hayi uhalf wayo, kodwa yonke inhliziyo yakho. Sikho abazalwane. Balane uNkulunkulu akajabulisi ukuthi sisesontweni. Futhi asa nje into yesonto ingaphuma nje eqondeni zethu nje iphuthe. Amen. Ngoba abantu abaningi bacaba ukuthi uma ngiyimember yebandla ngibuyele kuNkulunkulu, kuhamba kanjani? Amen. Ukubuyela kuNkulunkulu ubuyela kuye ngenhliziyo yakho yonke. Amen. Ngicela uqhubeke mama. Nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova. Inhliziyo zenu masibheke kuJehova. Yes. Nimkhonze yena yedwa. Nenze njani? Nimkhonze yena. Yedwa. uNkulunkulu akathanda uma simhlanga kahle kahle. Uma sifunda iBhayibheli, that is a sin uNkulunkulu akayifuni ukuthi simhlanganise noma simlinganise nenye into. Ufuna simkhonze yena yedwa. Amen. uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kuye yena yedwa. Yesterday ngifundisa iclass leZephs, ngifundisa about the book of umprofeti uZefaniah. La khona incwadi yomprofeti uZefaniah iveza ukuthi abantwana bakwaIsrayeli bamshiya uNkulunkulu ngoba sekungene khona uJosiah owayiphethe, ongene emva koManase, uManase ongene emva koAhab, uAhab owayeganwe uJezebheli, uJezebheli owayephuma eSidoni endaweni yokukhonza khona izithixo. Waletha leyo nto emshadweni kuJezebheli ngoba kwagcina uIsrael seko khonza oBhali ngenxa kaJezebheli. Amen. So leyo nto yenza ukuthi uNkulunkulu ababulale abantu bakwaIsrayeli ngenxa yokuthi abakhonza ngala uBhali, bakhonza futhi noNkulunkulu ngala. uNkulunkulu into angayithandi nangayifuni. Amen. Ngicela uqhubeke manje. Uyakunophula esandleni samafilisti. Uma nibuyela kuNkulunkulu ngenhliziyo yenu yonke, uma nimkhonza uNkulunkulu yena yedwa, uzokwenzani uNkulunkulu? He will rescue you from the hand of the Philistines. Kodwa uma nibuyela kuye ngenhliziyo yenu yonke, nimkhonza yena yedwa, he will rescue you. Uma ngibhande. Amen. Ngaqhubeka manje. Abakwa-Israyeli base besusa oBhali. Yes. Lo-Ashitarothi
bamkhonza uJehova yedwa. Basebenza ke lokhu uNkulunkulu akufunayo. Ngoba isizathu sokuthi nomphongolo kaNkulunkulu uthathwe kubantwana bakwa-Israyeli, it is because bese bekhonza uBhali no-Ashtarothi. Noma sifunda kakhulukazi ngaye u-Ashtarothi, indlela awayikhonzwa ngayo kwakumele uthathe ingane yakho uyishise emlilweni. That is the way of worshiping u-Ashtarothi. Amen. uManase waze wakwenza lokho, wathatha ingane yakhe yomfana to worship Ashtaroth, wakhonza ngayo ingane eyishisa emlilweni phambi kuka-Ashtaroth. That's the way wayekhonzwa ngayo. Amen. Kodwa siyathola ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bamsusa uBhali, bamsusa u-Ashtaroth, base bekhonza uNkulunkulu yena yedwa. Amen. Ukhona igama labazalwane elithi laphaya to return. If you return. Amen. Leli gama in the original language uma silibheka lisetshenziswe ngama tenses awu-2. Lisetshenziswa ukuthi it's a verb, lisetshenziswa futhi ukuthi it's a participle. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi uma ubuyela kuNkulunkulu, when you are returning to God, you must return to God uninterrupted. Into yokuqala leyo. Uma ubuyela kuNkulunkulu, ayingabi khona into ezoyivumela ukuthi uphazamise. I-action yakho oyenzayo uma ubuyela kuNkulunkulu alaqaba nje ukuthi kube into ezokuphazamisa. That's number one. Number two, it denotes an unbroken aspect. It represents the continuous exercise. Ngamanye amagama, ukubuyela kuNkulunkulu akuphelele ukuthi ngizile kuye namhlanje, Nkosi yami. Kodwa nakusasa nginenhliziyo yokubuyela kuNkulunkulu. Nasasa futhi nginenhliziyo yokubuyela kuNkulunkulu. Kahle impilo yethu yonke kumele sibe ngabantu ababuyela kuNkulunkulu. Sikhona abazalwane. Amen. Amen. So, ukubuyela kuNkulunkulu yilokho. Uma sithi ubuyela kuNkulunkulu, nqaba ukuthi kube nento ezokuphazamisa. Ungavumi ngisho nefamily yakho ukuphazamise ukuthi ubuyele kuNkulunkulu. Izimo ohlangabezana nazo nqaba ukuthi zikwenze ukuthi ungabuyeli, okanye indlela yakho ukubuyela kuNkulunkulu iphazamiseke. Nqaba. Amen. Amen. Then sibheke lezi incwadi it's one book actually. Acts chapter number 20 verse number 21. Obuye ngicela ngibhekele ku Acts chapter number 26 verse number 20. Izenzo chapter number 20 verse 21. Ifafaza kubaJuda nakumaGrikhi ukuphendukela kuNkulunkulu nokukholwa yiNkosi yethu uJesu. Amen. Ngenxa yalokho abaJuda bangibamba ethempelini balinga ukungibulala. Verse 21. 20. Kodwa ngamemezela kuqala kwabaseDamaseko nakwabaseJerusalema nakulo lonke izwe laseJudiya nakwabezizwe ukuba baphenduke baguqukele kuNkulunkulu benze imisebenzi efanele ukuphenduka. Amen.
chapter 22 verse 21, I have declared to both Jews and Greeks that they must turn to God in repentance and have faith. Nansi into esiyitholayo ukuthi uma ubuyela kuNkulunkulu, it is because you have faith in him. Amen. Kahle kahle ifaith ekwenza ukuthi ubuyele kuye uNkulunkulu. Amen. You have faith in God. You also have faith in the Lord Jesus Christ. You also have faith in the word of God. Amen. Ngoba uma sithi uyakholwa, kusho ukuthi uyakholwa kuNkulunkulu, uyakholwa kwindodana yakhe, uyakholwa futhi nasezwini likaNkulunkulu. Last week sifunde uRomans chapter number 10 verse number 17 othi ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. In other words, for people to come back to God, they need to hear. Conversion engithandayo ethi it is to continuously hearing the word of God. It is continuous. Ngamanye amazwi awuyizwa nje namhlanje kuphelele lapho. Amen. Ukuthi uNkulunkulu ungumsizi wakho. Amen. Ukuthi uNkulunkulu uJesu uyasindisa. Amen. Ukuthi uJesu wabethele esiphambaneni ngenxa yezono zami nawe. Akumele ukuzwe once. It must be a continuous thing. Uma usuyizwa continuously, that is a true faith in the from the heart. Amen. Then Acts 26 verse 20, for to those in Damascus, then to those in Jerusalem, and in all Judea, and to the Gentiles also, I preach to Paul, amen, that they should repent and turn to God. Amen. Ngamanye amazwi ukubuyela kuNkulunkulu kuphenduka. Nikhona bazalwane? Amen. Amen. Uma ngithi ngibuyela kuNkulunkulu kusho ukuthi ngenza njani? Ngiyaphenduka. Amen. I preach that they should repent and turn to God and prove their repentance by their deeds. Amen. Ukuthi uphendukile akuphelele ukuthi ngizoma la ngithi ngiphendukile abazalisindisiwe. Kodwa kumele sibone wenza. Hallelujah. Amen. Sinenkinga yabazali namhlanje ukusindiswa kwakuphelele nje emlonyeni ukuthi ngisindisiwe. But uma uhamba emveni kwabo ubheka impilo yabo ayisho lutho naloko kade bekusho. Kuthulekile. Hallelujah. Mhlawumbe usuphendulele umbuzo othi what is repentance? Amen. Both in the Hebrew and Greek, leli gama lichazwa ngendlela efanayo. Hallelujah. Noun yakhona ye-Greek bathi metanoia. Then i-verb yakhona bathi metanoia. Amen. La kuhlanganiswe amagama amabili la. Amen. Umeta ochaza a change. Hallelujah. Then unoia ochaza mind. Amanye amagama uma kuthiwa umuntu uphendukile, it is a change of mind. Not only the change of mind, but the change of action, the change of character. Amen. So umuntu ophendukile njengoba sengishilo awuphelele ukuthi ngithi ngisindisiwe, but abantu kumele bakubone ukusindiswa kwami. Ngikwenza ke manje. Put it in practice. Sikhona abazalwane njengoba sibonile abantwana bakwa-Israyeli uma uSamuel ethi uma nibuyela kuNkulunkulu nibuyela kuye ngenhliziyo yenu yonke.
Amen. Sibabona manje kuverse number 4 abantwana baba-Israyeli besusa iy'thixo bekhonza uNkulunkulu yedwa. Amen. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi bazalwane angikwazi ukuthi ngikhonze uNkulunkulu kodwa ngiphinde futhi ngiyokhonza abaphansi. Ake ngisho. Amen. Uma ngikhonza uNkulunkulu ngime phambi kwabazalwane ngithi ngiyamkhonza uNkulunkulu ngisindisiwe, kumele ngibe kanti ngikhonza uNkulunkulu yena kuphela, ngithandaza yena kuphela, ithemba lami uye kuphela. Ngoba inkinga ikhona bazalwane yokuthi sinezinto uma sihlangabezana nama-challenges empilweni yethu esithi cha uNkulunkulu angangisiza la. Haleluya. Kodwa uma kufika ezinye izimo futhi ngibona ukuthi uNkulunkulu akanamandla ukungisiza ngale nto, ake ngiyofuna olunye usizo kwenye indawo. Ekuyona uNkulunkulu into angayifuni. So repentance, seeking God, begins with the heartfelt repentance. Uma simfuna uNkulunkulu asiqale siphenduke. Amen. I can count many things bazalwane. Akuphelele ezabumeni kuphela, akuphelele ukuthi sikhonza abaphansi kuphela. Hallelujah. Zikhona nezinye izinto ezisibambayo, ezizizithixo ezenza ukuthi singamkhonzi kahle uNkulunkulu. Ekumele zisuke. One of them is this. Esinye isithixo sethu. Amen. Ngoba sispend ama-hours siko TikTok, siko WhatsApp, siko Facebook, siko Instagram. Sispend ama-hours siko ama-video ko YouTube. Spend ama-hours. Isikhathi sikaNkulunkulu asinaso. When it comes ukuthi sispend isikhathi noNkulunkulu noma siyathandaza noma siyalifundisa uNkulunkulu sikhathele. Amen. Enye uNkulunkulu wethu into imali. Amen. Imali elike uNkulunkulu wethu. Ngoba yazi bazalwane singamkhulekela umzalwane la ethi bazalwane ngicela ukukhulekise ngifuna umsebenzi. Simkhulekise akhuleke utata angalali utata akhuleke ngoba khona umzalo umzukisiwe wama ngaphambili wathi ngicela ngikhulekise ngifuna umsebenzi. Utata angalali akhuleke. Ngoba kuyina bangalali bekhulekisa umzukisi ofuna umsebenzi. Ingene i-phone call ithi woza kwi-interview umzukisi kusasa. Ufike kwi-interview ngiphase uthola umsebenzi. Mhlanga uthola umsebenzi. Gcinile ukungibona esontweni. Uma kumele ngize esontweni ngikhathele. Kodwa uma ngiholile angikhathali. Uma kumele ngiyospenda imali angikhathali. Uma ucela umnikelo anginawo. Ake ngiphinde-ke lapho. Uma ucela umnikelo enkonzweni awukho. Imali iphelele phi awazi. Uma ucela isishumi tithing imali ayikho. Amen. Ngithatha i-illustration eyakhe yenza umfundisi babuyika efundisa about tithing. Wathi lo mfundisi about tithing ngabafana. Wathi lo mfundisi waqala kamnandi futhi bazalwane akasenzele i-budget. Akasenzele i-budget. Uma senza i-budget niqala ngani? Yini ibhala kwilist yakho uma wenza i-budget. Abhala bazalwane. Babhala bazalwane babhala abangani. Baze bathasiqedile manje. Wathi umfundisi akasibhekene ikhona eshodayo la athi abazalwane hayi i-budget yethu le ikanjalo i-budget yethu. Wathi umfundisi kodwa khona izinto eziwu-2 ezingekho kule budget yethu. Umnikelo ngokunye kaNkulunkulu.
I-tithing angiyiboni la. Why? Ngoba kahle kahle unumber 1 uma usenza i-budget kumele ube uNkulunkulu. Unumber 1 uma usenza i-budget. Ezikho ezakho izinto ziyalandela. So baningi onkulunkulu bethu bazalwane engababala abasenza ukuthi singamkhonzi uNkulunkulu ngenxa yabo. Amen. Asidluleke ngokushesha. Asibabe iphuzu lesibini elithi seeking God's help, call for intercession. For intercessory prayer. Ngicela sifunde verse 5. Samuel sibele kuSamuel sifunde verse number 5. Ufunde no verse number 9. Samuel wathi uthani wonke Israyeli eMizpa ngiyakukhulekela kuJehova. Verse 9. uSamuel wathatha iwulu elincelayo wanikela ngalo libe ngumnikelo oshishwa wonke kuJehova. Samuel wamkhalela kuZayeli uJehova wamkhulula. Amen. So simbona uSamuel lana leader ama-Israelites ewabiza bonke. Amen. Ukuthi njengoba ke seniphendukile ke manje. Amen. Manje ake nginxusele ke manje as a leader kuNkulunkulu. That's the work of a leader. Amen. Ukuthi ngiyaninxusela manje. I want to intercede for you. Ukwenza lokho eMizpa uSamuel. Amen. Uma intercede ebanxusela yini ayenzayo? Verse number 9. Samuel took a suckling lamb and offered it up as a whole burnt offering to the Lord. Amen. Ngoba in the Old Testament, the lamb, hallelujah, kwakuyiyona okumele uyilethe ngenxa yezono zakho kuNkulunkulu. Uyiletha to the priest. Naye umfundisi akazuyithatha nje lemvu angene nayo to the holy of holies. Amen. Kumele aqale ahlabe eyakhe for izono zakhe umfundisi. Ngoba ngeke akwazi ukungena to the holy of holies engahlambulukile. Hallelujah. So this lamb yona eyayizofa. Akuzufa umuntu olezono. Oh my God. Amen. Kodwa kuzofa this lamb ifela umuntu olezono. Oh, hallelujah. Amen. So uSamuel wenza lokho so that njengoba abantwana bakwa-Israyeli sebeconfessile izono zabo kuNkulunkulu, okushodayo ke manje it's a sacrifice ehamba nomkhuleko obanxuselayo kuNkulunkulu. Oh, hallelujah. So the lamb, it was a prophecy of the perfect coming lamb. Yeah. Hallelujah. OkunguJesu. Amen. Ngiyakhumbula uJohane ebhala ethi nanzi imvana kaNkulunkulu bamba ethwalayo. Ayigcini nje ngokuthwala izono zethu, kodwa iyazithwala futhi ibuye izisuse. Hallelujah. Thina siyizoni. Hallelujah. Kodwa ngenxa kaJesu owabethela esiphambanweni, igazi lakhe lahlanza izono zethu. Hallelujah. Noma siyizoni sivela phambi kaNkulunkulu singenatsho ngisho ichashaza lesono. Ake ngiphinde. Amen. Ngenxa yesacrifice uJesu wayenza esiphambanweni. Hallelujah. Eyenzela thina engenasono, engenacala.
Hallelujah. Athi umprofethi u-Isaya uma ebhala washa imivumbo yakhe yasiphilisa. Hallelujah. Igazi lakhe lasihlanza izono zethu. Thina sibabi phambi kaNkulunkulu. Kodwa uJesu wayekhona bazalwane. Hallelujah. uJesu uma ekhona empilweni yethu sivela phambi kaNkulunkulu singenacho ngisho ikhathaza lesono ngenxa yegazi lakhe. Hallelujah. So that was the practice eyayisenzile. Amen. Christians should remember that seeking God's help often includes asking others to pray on their behalf. Amen. Akuyona into embi noma sithi sikhoza ukuhlazeka ngazi ngesizulu. Awuhlazeki xa ucela ukuthandaziswa abazalwane. Xa ucela ukuthi ngicela umuntu ningithandazise abazalwane. Akuyona disgrace lo leyo. Akona futhi into embi. Yinto kumele siyayenza. And if we are the body of Christ, we are the body, not bodies, but we are one body. Thina sisonke. Amen. So, if one body, if la emzimbeni ikhanda lami libuhlungu, amen, umzimba wonke we affected because of ikhanda, one part of my body. Sikuna bathandikazi. So kudingeka ukuthi sazi ukuthi ucela usizo kubazalwane ngomthandazo. It's something that Christians should do, especially spiritual leaders. Amen. Asbabi phuzu elandela. Seeking God's help involves confession of sins. Ngoba izolo kumele sizivume bazalwane. Ngicela sifunde verse 6 ma. Omunye ngicela angibhekele Isaiah chapter number 1 verse number 18. Bakuthanda lenyesa bakha amanzi bawathulula phambi kukaJehova bazila ngalolu suku bathi khona sonile kuJehova. Samuel wahlulela abantwana bakwa-Israyeli eMizipha. Amen. So see, njengoba uSamuel assembled all Israelites, esibona ke manje they are confessing ngoba isono siyavuma. Amen. Isono senjani? Siyavuma isono. Amen. Umuntu mayegula ayengithi kuthiwa ngiyagula. But ngingavumi ukuthi ngiyagula. Ngizoya kudokotela. Engizwile. Ngoba noma ngigula ayikho into evumayo lapho ukuthi ngiyagula, especially thina amadoda nayo inkinga. Ukuthi angavumi ukuthi ngiyagula. Agcina umuntu sethathwa sebizele ambulance ngoba akafuni ukuvuma ukuthi wenze njani uyagula. Amen. Ithi into noma incinci iyenda phe ngokuseyithe inkulu ngoba akafuni uvuma lo muntu kuba lenza njani ngiyagula. Amen. Abanye baze baphoqwe ukuthi sikusa ngenkalo usungasishaya ungathanda ukuyathanda kodwa siyabusa kudokotela manje ngoba siyabona thina ukuthi wenza njani uyagula. So isono uma sisivuma yila uNkulunkulu esixolela khona. Kodwa uma singasivumi akukho ukuxolela uNkulunkulu isono ngoba kumele sisivume. Amen. So sibaza abantwana bakwa-Israyeli bethi we have sinned against the Lord. Amen. Siyavuma ukuthi sikonile uNkulunkulu wethu.
Ngoba kumele isono senze njani? Sisivume bazalwane. Hallelujah. Now, ngicela sifunde ke Isaiah chapter number 1 verse number 18. Uzamini ke sithethe indaba usho uJehova. Amen. Noma izono zenu zibomvu kakhulu ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Ngoba inkinga engaba khona ukuthi ngibone ukuthi isono sami sikhulu kunezabanye bese ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ngikangixolele. Amen. Ayengeze nasi isibonelo. Bulala umuntu. Amen. Ayithi ngizoyibona kuyinto enkulu leyo. Bese ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ngoba ngibulele umuntu ngeke aze angixolele. Amen. Kodwa simva umprofeti la ethi noma zibomvu. Kusho ukuthi noma usubona ukuthi sikhulu kangakanani isono sakho. Kodwa woza sikhuluma indaba. Oh hallelujah. Ayi-invitation bazalwane kaNkulunkulu yokuthi noma isono sakho usibona sesingakanani, but uma uza kuNkulunkulu usiconfessa isono sakho, lithi iBhayibheli uthi uprofeti mayebhala uNkulunkulu uzosihlanza sibe mhlophe njengeqhwa, sibe mhlophe, ube mhlophe njengoboya bemvu. Amen. Kusho ukuthini lokho? Ubuyela kwinto engikhulumile ukuthi uma sinoJesu. Amen. Ngoba uma sinoJesu kusho ukuthi izono zethu sizivumile. Hallelujah. Igazi likaJesu liyasihlanza. Sivele kuNkulunkulu singenasho ngisho iqhathaza lesono. Verse 19 ma. Khona la ku-Isaiah. Yes, verse 19. Uma nivuma ilalela Nkosi yami. niyakudla okuhle kwezwe. Amen. Uthi uIsaiah uma seke nizivuma ke izono ningagcini ekuzivumeni kuphela kodwa niphinda nenza njani? Nilalela. Amen. Niyakudla izinto ezimnandi zezwe. Hallelujah. Amen. Niyakudla izinto ezimnandi zani zezwe. Verse 20 ma. Kepha uma nani Yes. nihlubuka niyakudliwa yinkemba ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Be careful uma usekulizwile izwi kaNkulunkulu. Amen. Make sure that you change your mind, you change your action, you change your character uma usekuzwe izwi likaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu esekhulumile, make sure, amen, ukuthi uyaphenduka. And futhi ubuyela bani? uNkulunkulu. Ngoba simuzwa uIsaiah lana ethi uma ke nihlubuka ningezwe nizofa. Ngoba lamagama athi nodliwa yinkemba kusho ukufa. Amen. Ukhona izinto bazalwane ezenzekayo empilweni zethu. Amen. Zenzeka not every time. Not every time ningizwe kahle. But khona izinto uNkulunkulu ezenzekayo empilweni zethu ngoba uNkulunkulu efuna sibuyele kuyena. Kukhona into engiyenzile abeseveza mhlawumbe ukugula okuthize ngoba efuna ngenze njani? Ngibuyele kuyena. Amen. So fasting and confession are key practices when seeking God's help. Wenzani uma ubuyela kuNkulunkulu uveze ukuthi you are depending on him. Ayikho enye indawo ongaya kuyona. Uveze ukuthi ayikho uNkulunkulu enye indawo engabalekela kuyona. Uwena kuphela engabalekela kuwena. Amen. Nayi ivela lamagama athi ngesizulu uNkulunkulu isihlambu sami, isihlambu kundini angithi
Is that? Ukhaka. Amen. Shield. Sikona bazalwane? So usho ukuthi ke manje uNkulunkulu uzomvikela, but only if I go back to him, if I return to him. Uma ngifuna ukuvikeleka ukuthi uNkulunkulu angivikele, avikele umshado wami, avikele izingane zami, avikele umndeni wami, avikele umsebenzi wami, avikele my finances. Uma ngifuna the shield of God, I must start by returning to him, repenting and confessing my sins. Amen. As far as the seeking God's help is vital in times of fear and danger. Let's read Samuel verse number 8. Seeking God's help is vital in times of fear and danger. Verse 8. Bantwana bakwa-Israyeli bathi kuSamuweli, "Ungaphezi ukukhalela kuJehova uNkulunkulu wethu ukuba asisindise esandleni sabaFilisti." Amen. Ngicela omunye ake abheke Mark chapter number 4 verse 37. So abantwana bakwa-Israyeli banxusa their leader uSamuweli ukuthi sicela ungaphezi okusikhulelela. Amen. Sicela ungaphezi Samuel ukusinxusela kuNkulunkulu. Ungaphezi. Hallelujah. Kusho ukuthi manje sebenikeza manje uSamuel an activity ekuvele kumsebenzi we-leader ukuthi i-leader must always pray for the congregants. Amen. A leader must always intercede for the congregants. Hallelujah. Umsebenzi womholi ukuthi bathi abantwana bakhe sicela ungaphezi njalo sicela usiqhusele kuNkulunkulu, njalo sicela ukhuleke kuNkulunkulu ngenxa yethu. Amen. Mark chapter 4 verse 37. Verse 37. Yes. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Yes. Amaza aphunzeka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Verse 38. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicaleni. Bamvusa bathi kuye, "Mfundisi, awunaki nakuba siphupha na?" Verse 39. Wayesevuka wakhuza umoya, wathi kulo ulwandle, "Thula uthi du." Wanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Ngicela ukusho nasi statement bazalwane. uNkulunkulu ukusiza ngoba ekho. Amen. Kuwe. Ngoba vele lelo budlelwane. Sibona bathandekayo. Ukusiza ngoba ipresence yakhe ikho. Why am I saying this? Nabo abafundi bakaJesu la bahamba naye from Galilee to bawelela ngaphesheya behamba ngokukhulu bese kuvuka isivunguvungu in the middle of the ocean. Uma kuvuka isivunguvungu, they try by all means ngoba amanzi ayesengena ngaphakathi emkhunjini. Baze bafika ukwesaba ngoba they are in the danger. Hallelujah. Bafika ukwesaba. Uma sekufika ukwesaba bamvusa ngokuna. Amen. Bamvusa ngoba ukhona. Hallelujah. Sinabantu nje namhlanje abathi uNkulunkulu akekho, yingoba bathandaza kuyena bengekho kuyena. Naye engekho kubo. Yeah. Ngicela ukuphila. Sinabantu namhlanje abathi uNkulunkulu akekho. Why? It is because
bathandaza kuye ekude le engekho kubona nabo bengekho kuye base becabanga ukuthi uzobasiza kodwa ngabe kanjalo uNkulunkulu uhamba ngendlela yakhe. Amen. So abafundi bakaJesu basizwa uJesu ngoba ekhona emkhunjini bamvusa. Awukhathali sesibhubha. Amen. Ngoba uhamba nabo ukhona. Bese lithi iBhayibhile, he rebuked the wind and the waves and he said, be still, be quiet. Hallelujah. Every challenge, every situation ohlangabezana nayo, amen, i-allowance yokubiza uNkulunkulu, it is because uJesu naye ukuthi akusize umbiza ngoba ekhona. Hallelujah. Umbiza ngoba ekhona. When facing threats, Christians should seek God's help through persistent prayer. Amen. Through persistent prayer. Delicamente persistence, alisho ukuthi ukhuleka namhlanje kuphela. But each and every time engitholayo, isikhathi nje engisitholayo kumele ngikhuleke. Amen. Isikhathi sonke engisitholayo kumele ngenze njani? Ngikhuleke. And esinenkinga ukuthi singabazalwane we intend to ignore the voice of God ngesinye isikhathi. Ngoba kuyafika ukuthi uNkulunkulu akhuleke, mhlawumbe ungena eTexini athi uNkulunkulu ukhuleke. Uthi hayi ngoba ngiphakathi kwabantu abantu bazothini. Amen. Ngoba sicabanga ukuthi to pray to God, it is to pray out loud. Amen. Sicabanga ukuthi kunjalo ukuthi ukukhuleka kuNkulunkulu kumele singishout. No. I can pray to God because ukuthandaza uNkulunkulu, you can pray ngenhliziyo yakho ungavulanga umlomo wakho ngasho ukuthi. Amen. But if your mind and your heart prays, that's the prayer kahle kahle uNkulunkulu ayizwayo. Ngoba ngawuvula umlomo ngishawute, but if ingqondo yami nenhliziyo yami ingekho la, hayi ngicela isikhathi. Umthandazo kumele uqhamuke enhliziyweni, and also your mind must also pray. Sikhona bathandana. So bathi labazalwane ungaphezi okusikhulelele. uJesu siyambona ethulisa isivunguvungu lwakhe ngoba abafundi bakhe bamvusile. Amen. Now, asibheke elinye iphuzu elithi seeking God's help results in God's intervention. Cela sifunde verse number 10. Seeking God's help results in God's intervention. Samuel esanikela lenikelo wokushisa. Amafilisti asondela ukulwa noIsraeli. Yepha uJehova waduma ngokuduma omkhulu phezu kwabafilisti ngalolu suku. Wawanguzula abulawa phambi kuka-Israyeli. Amen. Ngicela omunye akubhekele ku-Exodus chapter number 14 verse 24. Now, sibona la uSamuel esalungisa umhlatshelo kaNkulunkulu. Esathi uyalungisa. The Philistine heard ukuthi ngathi ama-Israelites aceba ukuthi azolwa nathi. And then they decided ukuthi asibaqatheke kuqala. Amen. Asibaqatheke kuqala bengekaze thina. Kodwa sibona amandla kaNkulunkulu.
sibona uNkulunkulu intervene. Hallelujah. Ngoba baphendukile. Hallelujah. Ngoba bazivumile izono. Hallelujah. Ngoba balicela usizo lokuthi uSamuel abanxusele. Hallelujah. Manje sesibona uNkulunkulu when amaFilisti eseba-atheka, sibona uNkulunkulu intervene. Bengekazi lutho kodwa sibona uNkulunkulu intervene. But that day the Lord thundered with a loud thunder against the Philistines and threw them into such a panic. Amen. Bavele wadumisa nje izulu uNkulunkulu. Bavele basaba. Hallelujah. Before the Israelites, the men of Israel rushed out of Mizpah and pursued the Philistines, slaughtering them along the way to a point below Beth-Kar. So, sibabona abantwana baka-Israyeli sebethola usizo lukaNkulunkulu. Amen. Ngoba bazivumile izono, ngoba bathandazile kuNkulunkulu. Amen. Sibona ke manje uNkulunkulu esebasiza. Hallelujah. Waletha ukwesaba to the Philistines. Sebebona abantwana baka-Israyeli kade bayasisaba laba kahle kahle. Amen. Lithi iBhayibheli bababulala. They pursued them. Bababulala ngoba abababulali ngoba benamandla okubabulala. Remember, ama-Israelites ayengenawo amasoja trainiwe to fight the wars. Oh, hallelujah. The people who are fighting the battles with the soldiers who are well trained, ngabantu abangazi nokuthi uma ngikwi-battle kumele ngiqale ngenze njani. Amen. But because of the intervention of God, hallelujah. Ngenxa yokungenelela kukaNkulunkulu esimeni sabo, basibona bekwazi ukuhlula izimpi ebebengenawo amandla okuzahlula. Oh, bazalwane. Wathi angikhulume nomuntu othi la ngiyahluleka. Oh my God. Ngiyahluleka ngoba angazi ukuthi uhlangabezana nani kodwa uthi ngiyahluleka. Ngicela ukwazisa uNkulunkulu noma ngicela ukumemezela ukuthi kuNkulunkulu okwazi ukungenelela odabeni lwakho. Akunikeze amandla okuqoba ungenawo. Akunikeze indlela yokuphumelela ungayaziwe ukuthi ngizophumelela kanjani. Amen. Ubhekene nani namhlanje? Yini obhekene nayo? Mhlawumbe umzali obhekene nezingane eziphuzayo ezidla ama-drugs. Hallelujah. Mhlawumbe ubhekene nezingane ezingalaleli. Amen. Ama-challenges emsebenzini obhekene nawo. Hallelujah. Uma ubheka uthi ngiyahluleka Nkosi. Amen. Kodwa ukhona uNkulunkulu okwazi ukungenelela odabeni lwakho. Usuthe wena ngiyahluleka. Vele iBhayibheli liyasho ukuthi la kuphela khona wethu amandla. Uqala amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Exodus chapter 14, verse 24. Wathi ngomlindo wokusa, Jehova walunguza impi yabaseGibhithe. Wathi ngomlindo wokusa, uJehova walunguza impi yabaseGibhithe esensikeni yomlilo leyo. Wayidunga impi yabaseGibhithe. Amen. Nabo abantwana bakwa-Israyeli sebephumile-ke manje eGibhithe. Hallelujah. Uma befika in the Red Sea, there is a Red Sea. Uma bebheka ngasemuva, there is the Philistines. Abazi ukuthi bazobaleka babheke. Bese lithi iBhayibheli bakhala kuMose.
bethi njengoba usikhiphe la bekungcono besifele khona. Ngoba sometimes noma amandla akaNkulunkulu siwabona. Hallelujah. Kukhona izimo ezisenza ukuthi sifune ukubuyela emuva. La uNkulunkulu asikhiphe khona. Amen. Uthi ke uMose wayekhuluma nalo, misani nibone ukusindiso lukaNkulunkulu. Ngoba lama Gibhithe babonayo namhlanje angeke saphinde babone. Amen. Verse 24 simbona uNkulunkulu evela. Amen. Ngoba lithi iBhayibheli ebusuku he was a cloud of fire. Amen. Ngoba uma sifunda the background noma ihistory la babehamba khona ehlane. Amen. Kwakuyindawo ebanda kakhulu. Hallelujah. Uma kufika isikhathi sokubanda ebusuku. Futhi emini kwakuyindawo eyayishisa kakhulu. Ngendlela yokuthi uma ilanga likufumene you can have a skin cancer. Amen. So yingakho uNkulunkulu ebusuku he was a cloud of fire, emini he was a cloud. Ebahola. Amen. So God looked phezulu efini. Lithi iBhayibheli wakhipha amasondo engqola. Hallelujah. Fighting for the Israelites. Amen. Waqala wavula ulwandle olubomvu. Wenza uNkulunkulu into engazange yenziwe. Oh hallelujah. Oh bathanda angithi bazalwane kukhona izinto to our families. Amen. Ezibizwa ukuthi their family, their generational curses. Hallelujah. Ekuthi noma angasindiswa kodwa ngokuqala ukuthi efamilini yakhe vele siyazi ukuthi leminto to the bloodline ikhona. Amen. Kodwa bazalwane khona uNkulunkulu onqamula lezo zinto. Amen. Amen. Khona uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto ezingenzeki, izinto thina ezisehlulayo. Kodwa yena uNkulunkulu azenza. So sibona uNkulunkulu evula ulwandle. Kwenzeka into engazange yenzeka bahamba umhlabelo womile. Imagine for many years kunamanzi la. Kodwa within a blink of an eye umhlaba uvela wome. Endaweni vele for thousands and thousands of years ehlala amanzi. Amen. Kodwa within a blink of an eye ngenxa kaNkulunkulu, ngenxa yamandla kaNkulunkulu kwavuleka. Amen. So during the last watch of the night, the Lord looked down from the pillar of fire and cloud at the Egyptians' eye and threw into the confusion. Amen. He threw a confusion. Hallelujah. But kungenzeka njengoba sihlangene la, uSathana he is playing something for us. Hallelujah. Using abanye abantu. Amen. Kungenzeka ukuthi njengoba sihlangene la, ukhona umuntu umhlangano babuyile ohlangene nawe somewhere. Ohlelwe uSathana. Amen. Kodwa sinoNkulunkulu olethe confusion sekuhlangene kwaqedwa. Vele kube confusion. Bese nje sizombamba nje mayidlula. Kodwa simbone sedlulile. Kwenze njani? Hallelujah. Athi thina uma ehlabelela wathi cha. Ngivule unyawo lushelele uThixo akakhuluma bazalwane sinoNkulunkulu oqabayo ngempilo zethu.
usathane esethi uqedile awusimvile uma uMatute efakaza labazalwane. Haleluya. Sizwile umhamba efakaza la ukuthi bese uqediwe impilo yakho kunoNkulunkulu. kunoNkulunkulu noma usathane eseqedile ngempilo yakho kodwa kunoNkulunkulu okuphumelelisayo. Amen. Khona mhlawumbe lothi namagazi namanje namagazi namanje God's powerful response shows that seeking God's help can lead to a miraculous deliverance. Amen. Uma simfuna uNkulunkulu ngeqiniso bazalwane ngenhliziyo yethu yonke simkhonza uNkulunkulu confessing our sins, God will intervene in our challenges. Amen. Let's bring another little pause. Seeking God's help means remembrance and celebration. Verse number 12. Samuel wathatha itshe walimisa phakathi kwemizi yeshumi. Wagamba igama layo ukuthi yi-Ebheni-Ezeri. Ethi kuze kube manje uJehova usisizile. Amen. Amanye amazwi leli gama elithi Ebenezeri lisho ukuthi uze kube manje uNkulunkulu usisizile. Amen. Kuze kube manje uNkulunkulu wenze njani? Usisizile bazalwane. Hallelujah. Uma sibheka historically bazalwane siyathola ukuthi lento yamanje kwakuyinto vele eyayi-commemoration eyayithanda ukwenziwa ngama-Israyeli. Amen. Uma sifunda incwadi yeGenesis chapter number 28 lapho chapter number 35 siyambona uJakobe. Amen. uJakobe laphayana enza imemory ekhumbula amandla kaNkulunkulu eBhethel. Amen. Siyamkhumbula uJoshua uma sifunda chapter number 4 uma uIsrael eqeda ukuwela iJordani wabeka 12 stones asking abantwana bakwaIsrael ukuthi ababeke 12 stones. Wathi lokhu sikwenzelana ukuze isizukulwane esizayo uma sibuza ukuthi awani lamanje sizobatshela ukuthi sikhumbula ukuthi uNkulunkulu wavula ulwandle olubomvu. Amen. Nawubuzo lebazalwane ukuthi thina uma sicabanga kunezinto uNkulunkulu angenelele kuzona empilweni zethu. Amen. Ngabe siyamkhumbulana uNkulunkulu wethu ukuthi khona izinto akhe wasidlulisa kuzona uNkulunkulu. Yini siyenzayo ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu wakhe wangidlulisa kwakunzima efamilini yami emndenini wami uNkulunkulu wangidlulisa ngakhe ngagula ngalesibhedlela uNkulunkulu wangidlulisa. Remembrance of the deeds of God. Amen. Oh, hallelujah. Let us read that verse 14. Hebrews chapter number 4,
verse 15. Ngokuba asinayo umphristi omkhulu Yes. ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi engenaso. Amen. Sinompristi omkhulu. Ngoba incwadi yamaHebheru isichazela kahle izinto ezazisenziwa in the Old Testament ukuthi zazichaza uthini. Amen. Nokuthi zazenzelwani. Hallelujah. So, uma kuthiwa sinompristi omkhulu, kuchaza ukuthi bakhona abapristi ababekhona ngaphambili. Amen. Kodwa kukhona umpristi omkhulu. Lo priest omkhulu uhluke ngani? Lo priest uhluke ngokuthi uyazelwana nobuthakathaka bethu. Why ezwelana nobuthakathaka bethu? Because naye went through. Amen. Igama lakhe uJesu, verse 16 ma. Ngakho-ke masondele ngesibindi esihlalweni somusa, Yes. ukuba samukeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifanele. Amen. Asisondele ke manje ngesibindi to the glory of God. Sazi ukuthi ukhona uJesu. Oh Nkosi yami, owadlula kwizimo esidlula kuzo. Uyazi bazalwane uJesu izimo esidlula kuzo. And he is the only one who understands. Oh, hallelujah. Ukuthi isimo odlula kuso ipheni yasingakanani. Uyena owazi kahle. Ngakho ke siyakhuthaza ukuthi uma singena ezimeni, amen, asondele kuye to his glory. He is the only one who can rescue us. Uye ngokwazi ukusisiza esimene sihlangabezana naso. Amen. The same book, chapter 13, verse number 6 wakhona uthi, so we say with confidence, the Lord is my helper. Amen. I will not be afraid. What can men do to me? Umuntu okhuluma kanjalo bazalwane nje umuntu owazi kahle ukuthi udlule kanjani ezimeni adlule kuzona. Umuntu owazi kahle ukuthi ngidlule ngenxa kaJesu ongakhokhini. Umuntu owazi kahle ukuthi ngathi uma ngizivuma izono zami, my life changed. My life was never the same again. Umuntu owazi kahle ukuthi khona uJesu ongithwalela izinkinga zami. Amen. Ukhona uJesu okwazi ukungithwalela izinto mina engakwazi ukuzithwala. Ukhona uJesu ongilwela amadabi ami. Hallelujah. There is a Jesus who fights my battles. Oh, hallelujah. Ngicela ukuvala ngale quotation kaWestby, Warren Westby. Open quote. Whenever God's people depend on their own plans and resources, their efforts fail and bring disgrace to God's name. Whenever God's people depend on their own plans and resources, their efforts fail and bring disgrace to God's name. But when God's people trust the Lord and pray, He meets their need and receives the glory. A man or a woman of prayer is more powerful than a whole army. No wonder the king Joshua,
Though King Jehoash called the prophet Elisha the chariot and the horsemen of Israel, a title Elisha had used for his mentor Elijah. Now, do we have such men and women of prayer today? Close quote. Do we have men and women of prayer today? Ngoba uma sibeka ithemba lethu ezintweni zethu esinazo silibeka kuthini? We bring disgrace to the name of God. Kodwa uma sibuyela kuNkulunkulu, uNkulunkulu usinikeza amandla okunqoba futhi negama lakhe liyaphakanyiswa. Amen. Sicela ukuthi sikhuleke. Siyabonga bafethu uNkulunkulu namandla. Okuyilona Nkosi esinike direction ngezikhathi zonke uNkulunkulu namandla. Ngaphandle kwakho uNkulunkulu namandla umnyama lapho khona. Sizwile lezwi lakho abasimama sikhanyisele ukuthi abantwana bakwaIsrayeli ezindleleni ngobakhanyisela indlela abasimama. Lapho kufanele bahambe khona Nkosi ubusuku. Nangasemini uNkulunkulu namandla okwazileyo abantwana baseGibhithe ababelandela ngemuva uNkulunkulu namandla. Siyazi ukuthi uhlezi usivikela ngezikhathi zonke wena. Siyazi babasomandla uhlezi Nkosi uwena ohamba phambili nasekuphileni kwethu. Siyabonga Nkosi ngomntwana wakho ombekile lapha ngaphambili wamnika izwi lakho abasomandla. Siyabuleka Nkosi, siyazi Nkosi ukuthi bengakhulumi yena babasomandla, kepha Nkosi uyisebenzisa wena. Siyambulekela babasomandla ukuthi angapheli amandla ngelusomangalisayo ngoba indlela Nkosi asazoyihamba kuningi uzodiscourage babakhulu. Akazi babasomandla ukuthi omubi lo umkhathela babasomandla. Siyabuleka Nkosi umise njalo babasomandla umise naleli bala ekwesabeni wena wedwa Nkosi. Ingakhozi omunye uNkulunkulu noma abanye uNkulunkulu, kepha likhonze wena Jehova uNkulunkulu namandla onguNkulunkulu wakho. Siyabonga Nkosi, siyakhuleka babasomandla ukuthi sihambiswe kwakho sesizwile ilizwi uNkulunkulu namandla kungabi ukulizwa nje kuphela, kepha Nkosi ukwenza kwethu akuphuze babaNkulunkulu namandla. Udumo lonke-ke Nkosi sibiza iNkosi yamakhosi babaNkulunkulu namandla, sibiza uJesu Kristu, sithi babasomandla ngaphandle kwakhe akunakwenzeka lutho. Siyabonga uNkulunkulu namandla, udumo lonke lungolwakhe, lungolwakho nolweNkosi uJesu Kristu manje. Amen.